ngiyabingelela umoya ongcwele emphakathi wethu. Ngiyabingelela ubaba wami nomama wami Malevi bekhona ngaphakathi kwethu. Ngiyathoba ngaphansi kwegculo labonga Jesu. Ngiyabingelela ubaba bonke abakhona ngiyahlanganisa abagcotshwa bakaNkulunkulu. Ngiyababingelela abakhona ngaphakathi. Ngibingelela ogogo bonke, ngibingelela omama, ngibingelela intsha Sunday school wami. Ngiyabingelela ayithembi fika nje baba bengicimela happy birthday. Ngiyabonga ngibingelela abaculi abasiculelayo nabashayelayo. Ngibingelela imedia. Siyabonga babachumi noma ngaphambi kwenu uma kudlule ngisindisiwe. Ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamsaba futhi uNkulunkulu. Angikwazi ukwenza lutho ngokweqondo yami nangokwazi kwami nangokuhlakanipha kwami namhlanje. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi ungimisile. Haleluya. Lazalane sizwe eMabhayibheli wethu isikhathi siyambile. Sisithobela ngicela sivule uGenesis chapter 2 verse 6 to 7 besiyeqa ufunda u18 bese kuba uLuka chapter 1 bese ufundela u38 kuphela bese kuba uJohn chapter 19 kuba u34 verse 34. Ngisacela nje ngizocela bonke nje ngivulele uzokwazi ukuvula ngiyalandela sisike Genesis chapter 2 verse 6 6 to 7 bese uyeqa usuka 7 ya 18 bese uyevula uLuke chapter 1 verse 38 kuphela okugcina kube uJohn chapter 19 verse 34. Amen. Sivula lapha kwincwadi kaGenesis chapter 1 chapter 2. Genesis chapter 2 verse 6 kufundeka kanje. Kepha kwenyuka inkungu ivela emhlabathini yanisela ubuso bonke bomhlaba. Verse 7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Luke chapter 1 verse 38. Genesis chapter 2. Wazalana namabhesi lawa azosiza ngiyacela nje uwabheke mase ngikhuluma ngeke ngisafunda base nje ube nawo lo mqondo wawo. Sifunda uverse 18. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Luke chapter 1 verse 38 lapho kufundela kanje. uMaria wathi, bheka ngiyincebukazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho. Ingelosi yamuka kuye. Amen. Chapter 19 verse 34. John chapter 19 verse 34. 34 lapho kufundela kanje. uJesu waphendula wathi, uzisholo lokhu wena noma usho abanye kuwe ngami na?
19. Chapter 19, verse 34. Sibuyela kuJohane chapter 19 verse 34. Kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto kwaphuma masinyane igazi namanzi. Amen. Linamandla izwi lakho uNkulunkulu wethu, liyaphila izwi lakho Moya Ngcwele. Sethembe lona namanje ukuthi masivele singaphilile izosiphilisa. Khuluma ngeNkosi sivalele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Angisize ngikwazi ukukhuluma qala izizwakale until bese kuba khona lejwayele ukungenza. Hallelujah. Bazalwane ngizokhuluma la ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Indaba yami kahle kahle isezwini likaNkulunkulu elukuphila kwethu. Hallelujah. So lana uGenesis ithi indaba yami kepha kwaNkulunkulu ivela emhlabathini. Siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu mayedala izwe walidala amanzi ahlehla konke kwase kuba umhlabathi owomileyo. So kulomhlabathi owomileyo usethi usezodala umuntu. Medala umuntu umhlabathi womile akakwazi ukumdala umuntu umhlabathi womile. So uNkulunkulu sesikhona kuleli verse ethi kwenyuka inkungu evele emhlabathini yasiyawumisela umhlabathi. So mayimisela umhlabathi lapho uNkulunkulu akwazi ukumbumba umuntu usomanzi. Hallelujah. Ujehova uNkulunkulu wambumba umuntu kanjalo ukuthi waqala kwanisela. Hallelujah. Uzobamba bazalwane khona nakho. Lapha ku-18 uJehova uNkulunkulu wathi kuhle akukho uAdam eyedwa wasethuzo kwenzeka umsizo njengaye. Hallelujah. Siyadlula lapho. Mesebenzela umsizi usekhona umsizi kaAdam. Sekufika ingelosi kuMaria. uMaria izomtshela ukuthi uzozala umntwana. Uqala uyabuza uMaria kanjani engazali nanoda. Hallelujah. Naye ngithanda uMaria la ku-verse 38 ukuthi wavuma. Hallelujah. Wathi phela ngiyincelukazi yenkosi akube kimi njengezwi lakho. Hallelujah. Yasuka ingelosi uMaria esevumile ukuthi uyamkela izwi elifike nengolosi ethunywe uNkulunkulu. Hallelujah. Lapha kuJohane chapter 19 ngiyazi ukuthi lamavesi aqhubeka nje kodwa uzomthola. Kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto kwasephuma masinyane igazi namanzi. Ngithe bazalwane indaba yami sesizwini lenkosi. Hallelujah. Siyathola lapha ekudala umhlaba awukwazi ukudala umhlaba amanzi engekho. Isymbolize indaba yamanzi, isymbolize izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Angisafundanga but kuJohane 1 verse 1 uthi ulizwi enguNkulunkulu konke kwavela ngaye. Hallelujah. Konke kwavela ngaye
Haleluya. Mezala umntwana uMaria uyazenzima ngaleso mntwana until ayesiphambanile enza intando kaNkulunkulu. Mayefika esiphambanile nazi ila sezovela mina nawe. Haleluya. Siyathola la elinye lamabutho liyangwaza limgwaza ohlangothini bese kuvela amanzi negazi. Ngizokhuluma nomama namhlanje ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla. Omama basikahle ukuthi besisela phakathi into ephuma kuqala amanzi kusigazi. Ngizokwenzela i-insurance yokuthi impela wabhekwa wena, impela ulekelelwa wabheka wena. Haleluya. Asenzi ngathi asenzi ngokwethu, kodwa ngizothi namhlanje indaba ingoJesu yena wasifela esiphambanweni. Singomama namhlanje ngithanda ukukhuluma ukuthi yazi ukuthi ungumsizi kaNkulunkulu. Ngizothi ibandla lilutho ungekho, mefuna isolution ubheka umsizi. Haleluya. Siyadinga abamama kulesikhathi samanje ukuma straight kwi-position, sibe nezwi likaNkulunkulu, asingabi dry. Umama wazi ukuhlala engayifundi kodwa haleluya kasela. Haleluya baqwele. Angazi lento izwele, but ngifuna ukuthi namhlanje utheme menze umsizi uNkulunkulu ukuthi azosiza wesilisa. Haleluya. Uthe uNkulunkulu akazosiza wesilisa. Awukwazi ke uzosiza umuntu. Ngixolele baba. Awukwazi uzosiza umuntu onalokho okudlula kwakho. Haleluya. Wathi mayemdala adala uNkulunkulu angazi noma uNkulunkulu khona akhohlwa yini. Wase ngathi wakufaka kakhulu ngapha awuthandi nomsizi ngoba khona lokhambe nakho uyahamba yabo. This is my firstborn. Kodwa uyamdinga wena
Hallelujah. Ibona ayenza ukuthi uthambe. Mawufundiswe ngeNkosi even nenkani yaphela. Mawufundiswe ngeNkosi uzazi wena kuyaphela. Mawufundiswe ngeNkosi awucela ukuthi ukhuleka. Simisiwe mama neyintombi. Hallelujah. Hallelujah. Simisiwe sikhaleni. uNkulunkulu uthembe thina. Ngifuna ukuthi kwinyanga yamamama soma. Soma ithuluthi. Uthi ngaphandle kwethu awukwazi ukuhamba. Ngaphandle kwethu awukwazi ukukhuluma. Ngaphandle kwethu awunawo umthandazo. Hallelujah. Sithi mama namhlanje abazobeka iqiniso ekhaya lakwakho akhulumiswe. Umntwana khulumiswe. Sizosizwa. Asile kusisa emakhaya kodwa sizosiza ingane. Njengoba ethile uMaliya. Simesikhaleni manje. Simesikhaleni. Hallelujah. Asimele ngokwethu. Asinamandla. Kodwa inkazimulo yakhe nesofunda imibhalo izosimelela. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane bakhamanga emndenabo abakhamandla uNkulunkulu angakunikanga bona namadodakazi ethu ahamba nathi afana nathi impilo imizi amadodakazi. Hallelujah. Imizi emihle engathi uzophuma ubaba uphume ingane na-25. Umsizi uncane awubaba ukuze uzushade kodwa umsizi ngenxa yokuthi creation owakhethwa ngayo yasimbolize ukuthi wona uyosiza. Doesn't matter the age. Ngiyabisela ngifika ekhaya kade ngingekho mfutho welebe washiza ijabulile bonke. Simbolize ukuthi baba size. Hallelujah. Umsizi wena muntu wesifazane. Ungasapheli ukuthi mina ngibekwe la angisuki cha. uNkulunkulu uthembe wena ngezwe. Hayi ngebandla lakho. Hallelujah. Ngizosho njalo namhlanje. Hallelujah. Ngizothi vuseleka ibhodo. Nazi ukuthi abancane. Angisho ukuthi ngithobela amadodeni. Bathobeleni. Obaba bathi ukuthotshelwa. Ngoba sila ngabo. Bethiwa bekho babasikho. Silana ngenxa yokuthi sizosabitha. Sizokwenza inkonzo. Kubona. Hallelujah. Bethiwa uNkulunkulu abona ngumthakathaka babo. Noma kasinethanga thina. Kodwa usinethana ukuthi sizosiza. Hallelujah. Awukhuluma. Mama ukhuluma. Ngifuna uzozothandaza. Ngifuna uzozothandaza. Ngiyathemba magcwele omama bakuyintombi uthi kusukela manje niyazi ukuthi niyasiza nasemakhaya. Awukwazi ukukhala ngumama nginomsizi nami. Hallelujah. Siyadingana bazalwane enkonzweni kaNkulunkulu.
likaJesu ngalesikhathi ehlatshwa ohlangothini kwaphuma igazi. Alibonge igama likaJesu. Kwathi uma kuphuma igazi kwaphuma namanzi. Hallelujah. Useshilo ukuthi bayazi omama ukuthi uma kuke kwaphuma igazi namanzi kusuke sekuzoza umntwana. Alibonge igama likaJesu. So injalo lento kaJesu sesiphambalweni ukuthi ngalesikhathi kuphuma igazi kuphuma namanzi kwakuzala ibandla likaJesu Kristu. And awukwazi ukuphuma kuphile ungazalwanga ngegazi namanzi. Alibonge igama likaJesu. Uthi uJohane wonke umuntu ufanele athi engena angene ngesango bese afumana ingeno. Kunabantu bazalwane esihamba nabo ebandleni aze enze zonke izinto abephambili aze abizwe ukuthi akazowepha abantu aze athathe iy'pheko malunikelwa kodwa akazange azalwe negazi namanzi. Bengizobiza labo bantu abambalwa abathi Jesu nansi impilo yami. Ngiyafisa namhlanje mina ukuthi ngizalwe negazi namanzi. Ngiyafisa nje ababili uma bekhona bephakamisa izandla bathi yeso kuthiwa abantu besifazane kumele baba basizi bakaNkulunkulu kodwa mina ngingazwani nalowo Jesu. Ngoba kunzima ngokuthi umuntu size ngasiza uNkulunkulu engazani nomnikazi. Ababili baphakamisa izandla bathi Jesu angazani noJesu. Othi nje mina Jesu angikwazi. Ngiyaqala nami ukungena ngaleli sango. Wayifaka implahle ekhaya. Angena amandla ekhaya kini. Yangena impumelelo ekhaya kini. Kwangena amazulu phakathi ekhaya kini. Ukhona yini omunye wesibili? Othi mina uJesu angimazi. Yebo mhlawumbe yonke into ngiyayenza ebandleni koze ukuthi ngiright. Kodwa phakathi kimi ngiyazi ukuthi uJesu angimazi. Angazi ngamukela njengenkosi nomsindisi. Ngiyacela sithandaze nosisi yena yedwa. Ngicela ushambe kwami sithi Nkosi Jesu namhlanje mini ngiyinikela impilo yami kuwe. Thatha uqobo lwami lonke ngiyalunikela kuwe namhlanje mini. Nkosi Jesu ngiyakhohlwa ungasemuva ngiyelulela kokuphambili kusukela namhlanje ngiyazalwa kabusha ngegazi nanamanzi ngegama likaJesu